Sisekuyiuma sengane kusihlwa ngesonto la kumzansi wethu channel 163 izindaba zethu mbukele mongubingelele ngwamukele zishumi nani akesibheke mbukwethu umi kanjani Umhlahlo Wesimo Sezulu enhlana sezantsi kwelihla esilakhele obheke mbukelo abasathi ufuna water service baqinisekisa ukuthi ngempela zoqhubela boze ngamafizulu engqene eziningi kwelihla esilakhele bisiyaphuma ngenhlavela ngendaweni ezimaphakathi samajalo mbukele siyobhekela lapha endaweni esikhona ku-Alwan North uzokuqaphela endaweni esempumalanga yezwe ifika njalo endaweni esiphakeme imbozile mbukele izulu kanti kunamathuba ezivula alindelekile asibhethile imi kanjani ngokuma kwazo ifundazwe Eastern Cape mbukele ku-Alwan North iphumile inhlavela ngamaze okushisa aku-15 sofika ku-32 emthatha la ithela kusasa amaze okushisa ku-17 nayo laphana u-22 isandani nakhona la ithela amaze okushisa ku-20 sofika laphana ku-28 obheke nje kusasa makhona e-Free State libaleleke engqeni eziningi zesifundazwe obheke nje makhona e-Welcome lishisa lemafini ngayo laphana u-18 sofika laphana kuye u-34 u-14 iphumile inhlavela ngamaze okushisa kuye laphana u-17 no-34 ngiyabhethile imi kanjani izulu kusasa mbukeli makhona laphana Western Cape linde ezovele imbozile mbukeli izulu endaweni eyiningi ngaphandle nje makhona kwe-Cape Town iphumile inhlavela ngamaze okushisa ku-17 sofika laphana ku-27 Cape Galast imbozile ngamaze okushisa kuye laphana u-19 sofika ku-23 ngiyabhethile imi kanjani izulu kusasa mbukeli makhona Northern Cape nakhona libalele endaweni eyiningi obheke nje kuKurumane lashisa ngayo laphana u-23 sofika laphana ku-34 Kimberley nakhona lashisa ngayo u-20 no-36 Uppington lashisa ngo-19 sofika ku-38 siza mbukela uphuza amanzi izulu ngempela amali njalo obheke nje kusasa mokhona ngempela Northwest nakhona ko-Toscan iphumile inhlavela ngambukela amaze okushisa kuye u-22 sofika ku-35 udouble fana maku-5back nakhona akuye laphana u-20 no-35 siza futhi nakhona uphuze amanzi obheke nje kusasa mbukeli mawukhona la eGauteng ake ngisho nje ukuthi siza emoyeni kwelomkhulu lezindaba zethu la iRandburg la ithela mbukeli izulu nakusasa udouble fana ukuhamba kwalo usuku ePretoria amaze okushisa ku-18 no-32 obheke nje makhona eJohannesburg akuye laphana u-16 no-30 ngiyabhethile imi kanjani izulu kusasa mbukeli amamuhle nengomthandayo ukhona laphana eLimpopo uzobe limbozile izulu amaze okushisa makhona kobilabila akuye laphana u-18 sofika ku-34 Thabazimbi akuye laphana u-21 no-35 hamba kwalo usuku sobe lithela ezingqeni eziningi sesifundazwe esihle iLimpopo obheke nje kusasa makhona empumalanga mbukeli mankusho nakhona kugcwala umlomo sobe lithela izulu ukuhamba kwalo ngempela usuku amaze okushisa makhona laphana koSikhukhuza kuye laphana u-23 sofika ku-34 Middelburg nakhona kuye u-15 no-30 layithela izulu ukuhamba kwalo usuku ngiyabheka ukuthi limi kanjani nje izulu kusasa KwaZulu Natal lishisa lemafini kuso sonke isifundazwe ngakhona-ke uhamba kwalo usuku layithela izulu amaze okushisa ku-Kokstad akuye laphana u-15 sofika laphana ku-25 obheke nje makhona laphana eThekwini akuye laphana u-20 no-29 ngithi kini nonke emakhaya inkosi thele umusa.